Wow bashana kushubile bashana eMzansi bashana kubuya ngathi bashana uCommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal bashana uGeneral Lieutenant Nhlanhla Mkhwanazi bashana uthola okukhulu kweseko bashana ngesikhathi ekuthalaphana eUnational bashana abazonke ikhunga zamaphoyisa bashana ziphukule emalangeni bashana wonke amaphoyisa abhejile amehlo bovu bashana amkasaqugela ngento bashana ashubise bashana qomisibhamu bashana kwadabuka umswane endodeni kwashuba bashana Kososha nguvu bashana imkhulukudu ihlome ingovulo bashana ethi bapha imoto yemali bashana CIT cash in transit heist bashana asho ukuthi bashana amaphoyisa abhace ngobonda bashana ancike kwasani bashana ahleli kwasani imbashalala bashana responda fast ezakasidlodlo bashana zibhinca umfishane zihlome ziyingovulo bashana whoop whoop lapha ko South Plain Road bashana Jukolini bashana ayikwasho ukuthi bashana imkhulukudu inyanga yabo bashana yasemamelodi bashana yathi yini amaphoyisa menivimba ningawathethelela nowanquma ngesibhamu ngeke anenze lutho imkhulukudu ithi yaqeda amaphoyisa ngesibhamu bashana shona phansi leza kazidodlo bashana ithatha ikhava kwashunqa bashana hayi bashana kwasho ukuthi imkhulukudu ayibuzanga elangeni bashana yize kuthiwa amaphoyisa akososha nguve aslow kodwa njengoba kathinta umkhwanazi bashana ohlebela hayi bashana abhejile amehlo bovu bashana babhodla umlilo kushobile bashana sakhavane zakazidlodlo bashana sashaya ithamblingi sagcwala kuyona imkhulukudu bashana amemeza insimbi yomlungu bashana kwahayiza isalukwazi somntwana bashana ebezidlula ngendlela lebashimane batsotsi alisatsibi hore bugebengu abubhatale netlawu khona kunjalo bashana sholonto bashana yashinqa ibhobho yashindolontshi abakasidlodlo bashana baphula amakhanda emkhulukudu ewu4 bashana washunqa kososha nguve bashana ayi bashana kushube kakhulu emalangeni bashana akukho kubamsana isaso sholonto bashana lo Joe Plarm Tokas Mkhwanazi for National